Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu esekunikezile ufakazi, ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasemngcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosharisha ilink uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha le link nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela ezimfundisweni zenu nikholwe ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso esokuyifundiswa ngezwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini osigcinile kwaze kwaba yinamhlanje. Baba wethu osezulwini, maningcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isifa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisane nithatha amabhayibheli sihambisane. Amen. Yanibingelela bathandekayo benkosi. Silokhu sibingelela ngalo igama lenkosi uJesu Kristu umninimandla onke. Simbonga ngobuhle bakhe ekuphileni kwethu. Simdumisa njalo yena yedwa othembakele ezintweni zonke. Esimi ngaye siyaphila ngokuba sasinikele ithuba. Ngalesikhathi unyaka soqala sikwazile ukuqeda uphelile, inyama isahlangene nomphefumulo. Ungekona ukuhlakanipha kwethu, kepha kuwumusa ukuphila. Ngokuba isikhathi mase sishayile akekho saziyo ukuthi sishayani. Baningi kade benesifiso sokuthi lo nyaka ubafice, kepha ubaficanga. Ukuba uhlelo lukaNkulunkulu alifani nolwethu. Ngakho thina ke sisaphila siyambonga, simdumisa ukuba yena njalo akhazimule ezimpilweni zethu, nakukho uqonda kwethu akuvule. Singahambi ngokuzitshela ukuthi thina siyaziphilela, kepha sazi ukuthi siphila nje kungenxa yakhe futhi kungumusa wakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli nabaprofeti bakhe abangcwele ukuba bathembeke ezweni, bakwenza konke uNkulunkulu akufunayo kwaze kwaba lesikhathi samanje, njengoba sesinobufakazi obuvela ngabo ngezinto abazizwa abaziloba phansi nezinto abazibona zenzeka kubona, zagcwaliseka ukugcwalisa izwi kaNkulunkulu. Inkonzo yokuqala aqaleni ngonyaka, usuku lokuqala oqaleni ngonyaka, kube uhlelo lukaNkulunkulu ukuthi ibe namhlanje bekumele ibe izolo, kepha ke uNkulunkulu emuhle yena unohlelo lakhe.
oluphelele loluhle olungephikiswa. So siyathemba ukuthi uNkulunkulu futhi uzoqhubeka sigcine ngentando yakhe kugcwaliseke konke akufunayo ngokuphila kwethu. Uze icebo lakhe lipheleliswe. Sikhulekela ukuba abazalwane abaningi lifinyelele kubona ivangeli. Baphenduke beze kuJesu baphile ngezwi ukuba vele siphile ezikhathini zokugcina. Izinto ezenzakalayo ezigcwaliswa yizwi mawubheka nje manje mawuphuma khona usemakhaya umuntu edolobheni impilo ephilwe emakhaya impilo ethathwe edolobheni esilethwe emakhaya futhi le demon bese edolobheni selifikile emakhaya. Igcwaliswa incwadi ke kaTimotheo wesibili sahluko 3 uverse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Izikhathi zokugcina lezi. Izinsuku zokugcina lezi. Lokhu okwenzakala manje uma ungamazi uNkulunkulu nezwi lakhe ngeke uzubone. Izinsuku zokugcina ithi lapha yana uverse 14. Kepha wena ongekuthetheni. Kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubini. So akusekho kuhlehla. It's either uzothola umusa usindiswe noma uzofana nale ncwadi le izogcwaliswa ngawe ukuthi ababi bazoqhubeka bande ebubini bedukisa abantu bedukiswa nabo bebetheka ekudukisweni. So iBhayibheli incwadi engaqambi manga ngokuba lifakazela izinto ezakhulunywa zingakokwenziwa. So uma umbhalo kuverse 1 uthi ke kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina ungangaba usuku lokugcina namhlanje methiwa ezinsukwini zokugcina ukusondela ukubhubha komhlaba uzoqale ubhubhe ngokungezwa kwabantu. Ngifuna ukufakazela Thessalonika wesibili sahluko 2 verse 8 uzobhubha umhlaba qali ngokungezwa kwabantu. uJesu uthi mesebuye engabuye lithola yini ukholo ukuba yini uthi abantu bazoqhubeka bande ebubini bedukisa nabo bedukiswa ngokuba udukisa abantu nawo udukiswa umoya udukisa. Ebese ithi lapha uverse 8 uncwadi yaseThessalonika lapho ke uza kwambula lowo ongenamthetho. Uqala fanele kwambulwe lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu ukuze bese buye uJesu uzoqeda lo moya wamaphikankani ngomoya womlomo wayo. Umoya womlomo wenkosi imchithe ngokubonakala ukufika kwayo. Bese fika uJesu uzochitha umoya wenkohliso nomoya wokuduka. Kuzaphela ngomhlaba. USathane uzokwahlulelwa nezingilosi zakhe nomprofeti wamanga. Okusho ukuthi lezi zinto ezenzakala manje azimangalisi. Ukuhamba kwabantu inqunu ukuzithanda, umoya wodlame, ulaka, umoya wokujabula, ukubhiyoza. Yonke lento ifakazela ukuthi sesisondele kwizikhathi lapho kuzogcwaliseka khona konke. Besithene ngokuba abantu bazokuba ngabazithandayo. Abantu bazokuba ngabazithandayo bona nabathanda imali. Bese bethanda imali baholela ekutheni bathanda izinto zasemhlabeni, ubumnandi, utshwala, ukufaka izinzipho, ukufaka izinwele, ukufaka iziqebhezana, ukufaka amabhulukwe tight, ukufaka amacici, ukufaka imigexo, ukudweba umzimba, ugqoka izimpahla ezinamagama, bezihlobisa abantu, bezithanda bona, bethanda imali, nabazigabisayo. bese befaka lezi zinto lezi. Uthenga imoto kuyehlwa kenyuko kuyaphuzwa, yadakwa ngesikhathi zokujabula. Limoto uyithengela ukuthi ubukwe. Uthini iBhayibheli? Nabazigabisayo. Gabi ukuzigabisa ukuthi gabi beka mina nginani. Ufuna abantu bakubone ukuthi wena unani. Abantu abasenzeli izinto ukuthi imsize but wenzela izinto ukuthi abukwe. Umoya wempakamo ukuzigabisa. Nabazindlayo. Abantu abanemidlinzo emibi abazikhukhumezayo. Imidlinzo yabo ivela ngesenzo ukuthi yena ufuna ukuveza kutshela abantu ukuthi yena ugqoka inhloboni yempahla, uthenga kuphi, uhamba kanhloboni yemoto, uhola malini emsebenzini.
ukuze aveze ukuthi yena bonke abantu bangaphansi kwakhe ungaphezulu kwakhe. Kunezinto ezincane ezenziwa abantu bengaboni ukuthi zivezwe uma wempakamo. Khona umuntu othi noma ekhuluma afuna ukuzizwa yena noma ekhuluma. Noma ungambonisa ukuthi ufuna ukuveza ukuthi lento ayikhulumayo ayihambisani nempilo efuna ngabe uyaphila noma mhlambe nesimo sempilo phakathi kwabantu lento ayikhulumayo. Yena ngoba ufuna ukuzizwa ngeke aze uyazidla lo muntu engqondweni yakhe ukhukhumele. Ezonto le nabahlambalazayo bayahlambalaza. Hlambalaza ivangeli, abantu bahlambalaza imizimba yabo, bahlambalaza imishado yabo, izingane zihlambalaza abazali. Umphakathi nomhlaba esiphila kuona usubolile. Uyaqhubeka. Ithi ayisho incwadi ukuthi ke lapha ku verse 1 ithini ke? Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina uza kuvela izikhathi ezinzima. Awusakwazi ukulawula ingane yakhe ilawulwa yi-TV. Awusakwazi ukulawula ingane yakhe ilawulwa uhulumeni ngamalungelo enza ingane iqhubeke iyande ekubeni. Lithi iBhayibheli bayadukisa. Uhulumeni uyadukisa bezothi ingane zikhiphe izizwe. Uvumela ingane ukuthi ayilale. Kepha yakhe ingane uyayifihla. Ezabantu zinika amalungelo ukuthi azenze noma kanjani abazali bangakwazi ukuthi balawule ingane zabo zilawulwa ama-TV nama-game. Yona mhlaba ke nesikhathi esiphila kusona izikhathi ezinzima izinsuku zokugcina ke lezi. Methi ke eThesalonika futhi uphinde uhlale khona uphinde uthini lapha yana. Ngifuna Lapho ke yini isizathu sokuthi abantu uNkulunkulu abanikele kulomoya lo. Lapho ke uzabambula lo ongenamthetho. Usathane uzakwambula. Umsathana kanamthetho. Uyabona ukunika amacebo ukuthi uzenzele umathanda. uNkulunkulu onomthetho ophilileyo. Sathana kanamthetho. Usathana ukuthi zenzeleni umathanda. Ingakho ethi abantu abaphikisane nentando kaNkulunkulu nomyalelo kaNkulunkulu. Ngoba usathana akanandaba nathi. Usathana uthi thanda okuthandayo ungakuthandi myeke. Mzonde. Umuntu omezonda mzonde. Mina bekhuluma kabi. Akuyena uNkulunkulu uthi makube khona ukuthula. Kepha usathana uthi makungabe khona ukuthula. Makube khona umsindo, makube khona udlame. Usathana. Yabona tshela umuntu othi yena ngeke ezeze ngomunye umuntu methi uyamtshela noma uzama ukumlungisa uba nje umoya kaSathane. Engifuna umthetho nje umoya kaSathane uzocaswa ngobusathane usiyabona ukuthi uyambona. Ngokuba imfihlakalo yongabi namthetho. uSathane akafuni ukuthi ubufuna ukuveza engazi ukuthi yena ulungile. Sathane uzenza muhle njalo. Yabona kutshele mina njengomhlengi angikwazi ukuzibona ngilungile. Ngokuba ngiyamazi uSathane fanele mina ngimvume ukuthi uyabusa kunina. Mase busa kumina ukuze ngimkhiphe fanele ngimkhiphe ngoJesu. So fanele ngivume ukuthi inyama yami iyonakele uJesu uzoyilungisa. Ngoba bese ngiqala ngizibona ngilungile mina. Ukusho ukuthi ke mina sengilungile asekiswe ukuthi ngilungiswe. Umuntu ovumayo ukuthi akalungile ngokuba uyazi ulungile. iBhayibheli kalisho ukuthini lethi ke vuma ukuthi woniwe. Noma kuthiwa uright umuntu bezibothi uright efuna ukublame noma ecindezela myeke. Yini ngokuba wena ulungile uNkulunkulu uyakulungisa ngalento le yokuthi wena uvume ukuthi woniwe. Angisho naku uJesu. Mawuthi ufunda iBhayibheli uJesu waqanjelwa amanga azangasho ukuthi hayi mina kwenzanga lokho hayi mina angifuni nje ukufela ubala umuntu ufena uJesu wenza ukuzofela thina. Usho ukuthi wathatha ukumangalelwa kwethu. Right elungile. Wakuthatha umangalelo ukuthi abantu bakhuluma izinto ezimbi ngabe bamqambela amanga. Wavuma. Ingakho iBhayibheli lithi vuma ukoniwa ngokuba mkhulu umvuzo wakho ezulwini. Sibuye sikhohlwe ukuthi lemhlabeni siyadlula. Sibuye sikhohlwe ukuthi ke la emhlabeni asiphile kwaphakade. Ingakho sizama ukuzidandulela phambi kwabantu. Ingakho sizama ukuphila ukujabulisa abantu. Kepha izinhliziyo zethu zinganakho ukuthula futhi zingalungile kuNkulunkulu. Baningi. Ngokuba imfihlakalo yongabi namthetho isiyasebenza. Imfihlakalo yongabi namthetho. Usathane uqeda ngisho imithetho emakhaya. Kancane abazali bayakhathala abasazi bazothini sebezothina ezingane zabo. Ngenxa yomthetho uyashabalala. Kancane ngizogcina ungasekho umthetho. Sekuthi umuntu akazenzela umathanda futhi igenge ayizwa. Abantu abadala abezwa uzofundisa kanjani ingane ukuthi izwe wena umdala ungezwa.
yilo efundisa ingane ifuna umuntu ozoyifundisa abe strict. Ingane ungayizoli mawuyishaya noma uyiqinisela umthetho. Usukuthi ufune ikhule ibambe umthetho ngoba ngaphandle komthetho akukho sizwe futhi akukho khaya, akuzuba khona ndoda, akuzuba khona mfazi, kuzoba umuzi noma kuzoba isizwe semidlwembe. Ayisho nje incwadi leVeticus. Ningafebisi ingane zenu ukuthi izwe lingcole. Izwe manje gcwele ubufebe izwe manje. Moya wenkanuko uyabusa lezweni. Wazi umthetho awusekho umthetho. Umuntu uyakhuluma abantu bathi ngathi uyaphilile ekhanda wena uqhamuka lapho nalokuthi ukhulume ngathi ukuthi uphila muphi umhlaba. Sazosishela ngeBhayibheli, iBhayibheli isanda kwenzani? Impilo yami lengidla ubusha bami. Kusasa ubangwa nezipho. Akasakwazi ukukhuluma manje usefuna amahewu namahewu wathi waphuza ngenhlehlele ngezandla. Same time sekumhlungu. Umlomo uphashile. Amehla vele ngaphandle sekumhlungu. Sekuloku kuzovela nje kuthiwa awu Nkosi kepha nje uNkulunkulu akasamthathi ngane sekusho kanjalo. Esibhedlela uthi uyaphenduka lapha usuyaziconnectela onesi bathi besikuphi. Ngesikhathi khona ithuba lokuthi utshele ulalele wena ubone ngathi abazali noma abantu abadala bayizilima wena uhlakaniphile. Kepha ukuhlakanipha kwakho kukuholela emgodini. Kabuhlungu. Uma izimpethu uphila. Kabuhlungu zonke lezi zinto ziyenzeka kepha usukutsheliwe ukuthi akuyona impilo loyifunayo. Akuyona impilo loyihambayo. Umthetho awusekho uNkulunkulu njengoba ethi ke lezi insuku zokugcina kuzoba khona ubunzima. Ibona ubunzima lokho. Izifo ziyaqenqeleka izifo. Amagciwane akhelwa emkhathini akhelwa nina abantu vele engenamthetho. Baningi uthenjezana nini kuphela ukuze kudediswe yena obambezelayo manje usathana libambezela. Kusamele adediswe isikhathi sakhe siyenza sikakofika. Kepha uJesu yena uyeza. Ukufika kwakhe uzoqeda ngayo yonke into elenkani. Lapho ke uza kwambula lo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. Uza kumqeda ngomoya womlomo wayo. Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. uJesu bese kuzochitha uSathane. Lowo ukufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane. Yayizwa indaba. Ngawo onke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga. Nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo. Ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Lowo zayo uza ngawe umsebenzi kaSathane. Ukuthi uNkulunkulu uma evumela lo moya uvumele ngenxa yokuthi abantu abathandanga iqiniso ukuze basindiswe. Sizoloko sihumele ukuze kuyoclose basho njalo. Njengoba nina nizogroove ukuze kuyoclose noma ukuze kuyovalwa nathi lokho esishumele kuze kuyovalwa ngoba ayisekho enye indlela. Ngalesikhathi ngigroove anidle ubushabeni. Nathi siyashumayela ngapha. Sesidlile ubusha sabona ukuthi hayi nabo uyasidla ubusha. Khona ukubona ukuthi uthi uyadla kanti udla poison. Udla poison, uthi udla kamnandi kanti udla emgqomeni. Ujesu udla etafuleni idekiwe kanti udla emgqomeni. Ngalokho ke uNkulunkulu wabathumela amandla okuduka. uNkulunkulu uthumele amandla okuduka. uNkulunkulu uthumele amandla kusho ukuthi uyena ovumile ukuthi abantu baqhubeke baduke ngokuba lithi iBhayibheli abathandanga iqiniso. Bazathanda iqiniso ngamanga. Ungathanda iqiniso vele uzothanda amanga. Mongathanda iqiniso noma ungafuna ukulalela ufuna ukuzizwa wena ufuna ukuzwa abangani bakho ufuna abantu abazokutshela lento le othanda unginike lo ncwadi leyo lapha kwincwadi kaNontuzana yokuqala loNtuzana ya Timotheo. Incwadi yokuqala Timotheo isahluko 4 kusukela kuverse 1. Isikhathi manje lapho yonke imibhalo njengoba ngikhuluma nje ilokho ivela ukuthi lokhu kubhalwe la ngabatshela lokhu ngakukhuluma kubhalwe phansi uthini umbhalo. Yebo umoya usho ngokucacileyo. Umoya ukhuluma into ecacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka abanye babalekela ukholo benaka
omoya abadukisayo. Baningi abafundisi nabaprofethi nabapostoli bamanga sebevukile nabavangeli abazikhulumela nje uwangana izinto ezingekho engenamsebenzi. Benaka omoya abadukisayo. Balandela imimoya edukisayo. Nezifundiso Balandela zamadimoni. izimfundiso zamadimoni. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga. Ngokuzenzisa kwalabo abantu bashumayela ukuthi bathume uJesu kepha bekhuluma izinto zabo ezingafakazelwa eBhayibhelini. Abashiso uphawu unembeza wabo. Uphawu iqiniso bese lishisiwe iqiniso kuwena awusenalo uphawu lweqiniso selishisiwe uphawu lweqiniso unembeza wakho nje usuwenza noma ngabe yini. Ingakho uvela ubone nje umuntu wesilisa avela amephangono wesifazane akhabe noma esigangeni avela akhabe ebheke noma ingalapha. Ingakho umuntu wesilisa engasakwazi ukukhuluma ngendlela ehloniphekile avela akhulume noma kanjani. Ngisho umfana omncane ekhulu engasakwazi ukuhlonipha abantu abadala. Amantombazane aqoma noma kanjani. Amantombazane asenze osisi ukuba uqala ukulala nomfana ena-10 years. So manje uyibona into leyo ukuthi ilahlekisa isimilo vele. Uphawu lwenembeza lishile. Isimilo asisekho akusahloniphekisi akusahlonishwa lutho. Yonke into abantu bazibona beningana abantu abadala inhlonipho into esekuyinto evela kancane. Labo abantu abadala bafuna ukuzenza abantu abasha bafuna ukuguga. Gogo mdala uloku ubhizi wenza izinwele zibe mnyama uhambe esaluni uthi uyozitreater. Imgaqweni uhamba amaqhoqo uyatshikiza ufaka amaruthi upende ubuso kuyinqaba. Ngoba yini akafuni uvumele ukuguga methiwa gogo kabani usungazongijoyina kabi gogo nje wena. Gogo wakho ungangami. Mncane kabi. Yini akafuni ukuvuma. Isimilo siyaphela. Abanye bayamba bodokotela bayohlinzwa bafuna ubuso babo budonseke babukeke bebasha. Yabona uhlala nomuntu wayenjengami ngenxa ukuthi uhamba okwenza iplastic surgery kwezobuso umfica usetheni yomthekile ubuso. Yena usibona ukuthi muhle bezibuko esibukweni. Yini abantu abafuna ukuguga. Imbali beyiqhakazi isuke ithambile njengengane emezalo isuke ithambile amathambo engekho. Meyikhula imbali ibe ugatsha eqinile. Nesikhathi lapho khona njengoba ngisemusha kuzofika isikhathi lapho khona kuzoguga. Njengoba iqina nje ngihambe phelelwa amandla imbali nesikhathi sayo. Kanjalo nathi sifike sivele bese siqhakaza bese siphinde sibuye. Akukho ongazama ukuthi ukuhlehlise indalo kaNkulunkulu ngeke sijike. Mase sivumele nje ukuthi uNkulunkulu usenzele saphelela angeke sishintshe lutho futhi siyokwamukela ukuthi uNkulunkulu lokhu asenze kona kuyikona. Ngeke ngizame ukuthi ngifake ubleach noma ujik noma ngabe yinde efaka isikhumba sakho ukuthi sishe ngoba la ngifuna kwampofu. Ngifuna ukushintsha indalo mina uNkulunkulu angenze kube yiyona ngihambe ngofaka izinto ecobezelayo ngokuba ngifuna ukuba yichama. Ukuthi ngitshela uNkulunkulu amazinyo amahle amhlophe kanje kumina wona msebenzi. Kuze ufuna ukutshela uNkulunkulu lenze phone ezazikhe zi-right mesibomvu. Ngiyatshelela mina ngitshela uNkulunkulu ukuthi akangidalanga ngendlela right. Mengihamba ngiyodweba umzimba wami ngitshela uNkulunkulu ukuthi mina ngangifuna ukuzala ngidwetshiwe. Angenelisekile ngale ndlela yethu. Usathane lo ufaka lo moya okhohliseka. Yini ubulala lento ethi unembeza kuwena. You understand? Baningi Benqabela ukuganana. Bethi akuzilwe ukudla akudalayo uNkulunkulu ukuba kwamukelwe onginike leyesibili futhi eTimotheo usahluko 4. Lethi angishumayele izwi ukuba kuyakuba khona isikhathi lapho khona abantu beyobalekisela izindlebe zabo baflathela izindlebe zabo eqinisweni bezibuthela ayine abafundisi ngokubatshwa kwezindlebe zabo. Shumayela izwi. Ngifuna lento engishilo bright. Befulathelisa izindlebe zabo eqinisweni bephambukela ezinganekwaneni. Bagijimela izinganekwane. Kepha wena qonda ezintweni zonke ubekezele ekuhluphekeni wenze umsebenzi womvangeli. Umsebenzi womvangeli ukuthi abantu ngesikhathi bonke beyangala uqhubeke nalendlela loyinikiwe. Bonke abantu bephambana benza lezi zinto abazenza bejabula bona bethola ukujabula lemhlabeni. Lezi zinto esizibonayo azijabulisi umoya, zijabulisa inyama.
Fana umculo wasezweni ujabulisa inyama, umoya ujabulisa. Uza nomuntu ethi usizi lomculo lethi usizi ukhumbuza imikhubo oyenza lentombi yakho lo ufeba nayo. Ngoba yini awunanzuzo kumphefumulo ukulethela nje usizi nokujabulisa inkanuko yakho ukulethele imicabango nemidlinzi engasizi. Umculo wasenyameni. Understand? Ufeze ukukhonza kwakho. Buyela ngale kule ncwadi le esiqale ngayo. Incwadi kaTimoteyu sahluko incwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 3 verse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Abantu baza kuba ngabazithandayo. Sikhuluma nje manje abantu athi bebonasile bechoma akusakwazi ukubuyisela ingane esikoleni. Sekumele ahambe komashonisa. Mawuqhubeka ufunda izosho lento engiyishoyo. Nabathanda imali. Bathanda imali 1. Nabazigabisayo. Nabazindlayo. Nabahlambalazayo. Nabangalaleli abazali. Izindaba ongahloniphi. Into ekhona vele manje ungalaleli abazali. Nabangabongiyo. Abantu abangabongi umuntu uyasizwa kepha nje ukubonga akakwazi. Nabahlazisayo. Kunalokho angahamba ukukhuluma kabi phezulu kokumsiza kwakho konke. Bese kuba yini futhi kanjani? Nabahlazisayo. Abantu abenza amahlazo. Abantu balala emgaqweni udede. Abantu besifazane bazinikele kubantu besilisa imizimba yabo ukuthi bayinikele ngenxa yebhodlela likaBhiya. Nabangenalo uthando. Uthando alisekho. Nabahleli. Abantu abathanda ukukhuluma ngamagama abanye abantu kabi bengekho. Nabahlala ngegama lomuntu. Uzukhuluma impela nje umlomo ucije ukhulume nje impela nje ukhuluma ngaze ukuthi into ekhona uthanda ukuhleba lonto uyakulimaza lonto leyo because uzokhuluma ngami ngingekho bese ngikhona usukhuluma ngomunye lodwa unaye khuluma ngaye kuba yini umoya onawo umubi nomoya uthanda ukuhleba umoya wakho mubi uthanda ukuhleba uyinhleli qhatha abantu nabangazithibi. Abantu abangakwazi ukuzithiba. Abantu bayabhema ngoba nathi bebona abantu bebhema. Abantu bayajola ngoba nathi bebona abantu bejola. Abantu bagqoka noma kanjani ngoba nathi bebona ukuzithiba nje athi cha mina angihambi nalabantu. Mina angikwenzi lokhu kunzima. Ukuzithiba phela ukuthi uzibambe ngalesikhathi abantu benza izinto ezingafanele wena bese uthi cha mina angamsanda lokhu. Ngisho abazalwane abantu bazindisiwe. Mfike club la phela uNew Year kufanele ngizijabulise. Kubhalwe kuphi ukuthi ngoNew Year kufanele ukuzijabulise phela ngoba thina sihamba ngeBhayibheli. Hayi kufanele ngizithokozise nje kufanele ngigroove. Ukubhalwe kuphi ukuthi umzalwane uyagroove. Awubanika incwadi yaseEfesu sahluko 5 verse 18 ukuthi umzalwane ngabe kuvumeleke ukuthi agroove. Lezi iBhayibheli ke ningadakwa yiwayini nophuzo olunamandla ukuba kukhona ukuhuheka. Banike ningadakwa yiwayini. Yes. Uvela kulo umhuheko. Kodwa nigcwaliswe ngomoya. Sigcwaliswa ngani? Ngomoya. Umzalwane ugcwaliswa ngani? Ngomoya. Kenzeka umzalwane agcwaliswe ngoBhiya. Agcwaliswe ngomgruvo. Lisigcwaliswa ngomoya. Niphendulane ngamahubo. Bese besikhuluma noma sixoxa noma sijabule siphendulana ngani? Ngamahubo. Nangezihlabelelo. Nangezihlabelelo umgruvo uqhamuka umzalwane sezimpintsha ngamabhluku nobhuti inqwebe. Nangamahubo. Mzalwane, glory to God uyakanga. Bazobona kanjani abantu bangaphandle ukuthi wena uphila insindiso. Mawukuthi ugruva nabo uyaphintshoza nabo emaclubini nasemataveni. Yezikete eziveza imswapha yezinqa. Bese uthi hayi mina ngiyakholwa ngiya esontweni. Uya esontweni vele uyasonta uyahamba uyohlala lapha esontweni futhumeza isihlalo fukumela isono sakho uphinde uphume naso. Awumhloniphi uNkulunkulu awumthandi uNkulunkulu. Niphendulane ngamahubo. Umzalwane uhlala nabanye abazalwane akhulume nabanye abazalwane noma uhleli nabantu basezweni wena uyisibani isizwe futhi ngusawoti uwezwe awuzuphenduka ufane nezwe. Ngenxa ukuthi wena uthi ke umpostoli Paul wafike wahlala nabantu wafana nabo azange one akubhale ukuthi wona uJesu uthi wahlala nezona azange one wena uyafeba wena
uyabulala ngiqaba mango uyabulala wena uyaphinga kamele ukuthi uthi uJesu ehlala uthi uJesu ngizele abagulayo futhi uzosindisa wena bongasindisi wenzani phambi sibhodlela kaBheli wenzani bemgwayo wenzani qamba mango mnini niphendulane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya kanjani nangamaculo okomoya amaculo omoya hayi imbheko nihlabelele hayi umaskandi hayi R&B hayi hip hop mesikholo siphendulana ngamaculo asitholakala emaclubini sigroove ngoba yisimo sawoti wezwe iBhayibheli khona sokwazi ukubona umehluko phakathi kokuhlambulukileyo nokungcolileyo fanele sikwazi ukubona umehluko ngeke phela ukuthi uzongitshela ukuthi ke sonke sigqoka ingubo ezifanayo bese uthi hayi asifani ingubo zethu ziyafana sigqoka ingubo ezizodwa ingubo zotshwala zidaka utshwala ingubo zamanga ngiqaba manga ingubo zokufeba niyafeba haleluya mina stand ngokuba nomoya ugqokile umoya walempilo ephila nalabantu ophila nabo nikhuluma ngimulinye izinto eyodwa ngathi iBhayibheli lithi ningaboshelwa ejokeni nina abangakholwayo yini ngempela abantu bayihlanganisa nabantu abangakholwayo ukuthi uzoyikhulume nabo impela ukuba uyinongabe uyikhuluma nabo ukhanya ube isibani khona bezobona noNkulunkulu ophila kuwena ngoba uyena uNkulunkulu ophila kuwena impela abantu bambone nihubele inkosi enhlizweni yenu nimbonge njalo uNkulunkulu uyise ngakho konke egameni lenkosi yethu so akho mzalwane kumele atholakala etavern laseclubini egroover ephethe amasayida ephethe ugoloko eshaya istiff o4 finger o3 finger umzalwane siyatholakala usezikhamela usezibhoshene sekuthathwa amavideo kuthiwa bukana abazalwane umzalwane egqoka ibhluku elimhlophe ligcwele ukubonakala la ngemuva wesifazane uselele lapha emlezi phambili abafana kade beganga ngaye esipotheni uvuka nesifo nesisu sengane angayazi bona abafana bagibelekela njengestimela Sungithethe udlukusha bakho glory to God moshe isikhathi sakho awubanike lencwadi le yaTimotheo sehluko 3 abantu bagcwele umoya wokuhlambalaza bayazihlambalaza abantu ngeke uthi uhlambalaza umuntu nje omunye uba usisilungu lo uthi ngiyamhlambalaza ngikhuluma kahle kaye ukuthi ngimbiza ngesifebe ngangikaze ngibize umuntu ngesifebe mina ngathi nje uba nje umoya la Jezebel mawumazi uJezebel methuka kuyisifebe ufeba ngokomoya Jezebel vele ithwela namadoda ahlukene no but isifebe ngokomoya bese kuveza kuthiwa wayezithanda kakhulu kwathi sekuza uJehu weJezreel wayesependa ubuso bakhe wabopha izinwele zakhe ethi ufuna ukuchama uJehu bamphosa phansi wagitshola amashi ugcwaliseka isiprofeto ngokuba wayenomoya wokuthakathi nomoya wenkani nomoya obufebe bathi bangichaka abantu bafuna ubopasta abesifazane kepha bafuna ukuhlukanisa izinto zikamoya amen bese befuna ukusifaka enkantolo bafuna ukusibopha ungahamba ngibopha ngejele ngijabulile ngazi kahle ukuthi ngiboshela iqiniso kunokuthi ngithi ngizoguqela uSathane ngithi hayi ngiyaxolisa dadewethu kube yiphutha bengicela umthethelela ungaye ejele ngeke ngisashumayela ngizokubona nje ngoqamba amanga ukuthi wena into ekhuluma yikho akukho umuntu wesifazane upastor noma kumele azomala ukuthi uyashumayela umfundisi ovuma loyo nto umfundisi kaSathane lo iBhayibheli likhuluma into eqondile angikwazi ukuthi namhlanje ngizoliphikisa ngoba nako ngithi ngicenga ukulala nawe mhlambe noma ngicenga ukuthi ungithande ngoba phela ngifuna abantu bangilandele lalela ngamanje ngishumayele njengoba ngishumayela uNoah washumayela 120 years wasindisela lendlu yakhe babe u8 uthi uJoshua kubantwana bakaIsrael kwincwadi yakhe uJoshua sahluko 24 kusukela kuverse 18 uJoshua noma uverse 16 etshela abantwana bakaIsrael sekufika isikhathi ukuthi hayi mina labantu bendiyami ngizoqhubeka ngikhonze uNkulunkulu nina ngiyaqhubeka nenze imsangano yenu enifuna ukuyenza ngokuba indaba ilokuthi noma abantu bethoba baphenduke labangakanani hlala eqinisweni ungasabisi ubuso babo nenamba ukuthi bangakanani beyithola lo ncwadi leyo
uthini Brian? 24:18 uJehova waqosha phambi kwethu bonke abantu ama-Amori futhi ayehlala ezweni. Ngalokho nathi siyakumkhonza uJehova ngokuba unguNkulunkulu wethu. Yes. uJoshua wathi kubantu, anina kumkhonza uJehova ngokuba unguJehova ongcwele, unguNkulunkulu onomhawu. Yes. Akayikuthethelela iziphambeko zenu nezono zenu. Uma nimshiya uJehova nikhonze onkulunkulu babezizwe, uyakuphenduka anenze okubi. Yes. Aniqede esenenzele okuhle. Awubuyele lapha uverse 16 noma 15. Ni. Abantu bamphendula bathi, makube kude nathi ukumshiya uJehova ukuba sikhonze abanye onkulunkulu. Ngokuba uJehova unguNkulunkulu wethu. Nguye owasiphula thina nawo baba ezweni laseGibhithe. No, shesha Brian. Incwadi uJoshua isahluko 24 verse 14. Manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangenhliziyo. Nisuse onkulunkulu ababakhonzwa oyihlo phesheya komfula naseGibhithe, nimkhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi kubani eniyakumkhonza, noma onkulunkulu ababakhonza oyihlo ngaphesheya komfula, noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni labo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Khulisa umntwana ngendlela efanele. Unokwa wasidiswa yena nabantwana bakhe abawu7 wayewu8 yena. NoJoshua uzofakaza ukuthi noma kuthiwa niyaphambuka mina ngizohlala la uNkulunkulu. So indaba le yokushumayela nendaba yokuphila izwi kaNkulunkulu akukona ukushumayela kakhulu, inakhona ukuyiphila phela lempilo le ukuze uNkulunkulu abonakale endleleni enophila ngayo. Ukuze noma sofakaza ngoNkulunkulu abantu bangabi nakho abazokwenza njalo abazokusola ngabo. Ukuba uSathane usebenzisa labantu vele abangakholwa abanenkani abazitshela bahlakaniphile. Ukubona bangakufuna ukulunga, besebenza njani bafaka umoya ukuthi bona babheka abantu abakholwayo abahlezi bebheka amaphutha abo. Khona bezosizakala ngawo. You understand ukuthi ke ukuhamba kwethu kuthiwa masihambe inkambo emhlophe singasoleki. Lena ngisho ifakazelwa incwadi yesambulu ukuthi uSathane ungumangaleli wabazalwane obamangalela imini nobusuku akaphumule. So understand ukuthi wena mawuthi usindisiwe Musa utholakala ubhiyoza nabantu basezweni emkhubeni yabo. Yiba ukukhanya phambi kwaNkulunkulu naphambi kwabantu. Ngezwi lakhe. Nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu. So ukunqoba sinqoba ngoJesu ekuhlaleni kwethu. Mase kuthi usibekelwe igazi lika Jesu phela liyageza lekuhlambulule bese likubuyisela eceleni. Njengoba sonqoba ngalo usubuyisela eceleni kuthiwa incwadi singabakhethiweyo. Mawukhethiwe uyabekwa, mawuthatha ufika emfuleni uzokhetha amatshe ayigugu. Uthatha amatshe ayigugu uyawakhethwa ubuyisela eceleni. Awukhethi wabuke uwashiye lapho. Wakhetha wathatha wabuyisela eceleni. Nathi uJesu bethu uzokukhipha ehluphekeni, uyakhipha akubeke eceleni. Uphindelelani wena? Kulabo abangakhethwanga uyophila impilo efana neyabo. Nangezwi lokufakazi babo. So bese ukhethiwe wena abantu babona inguquko impilo yakho seyishintshile. Mase uphefumula sofakaza ngani ngento uNkulunkulu ayikwenzele yona. Abantu ababonayo abakwaziyo bebona ukuthi ngempela lo muntu uphendukile ushintshile. Ufakazi bakho futhi abakuthandanga ukuphila kwabo waze kwaba sekufeni. Ngakho thokozani nina mazulu. Yes. Nabahlala kuwo. Yes. Maye kuwe mhlaba. Nakuwe lulwandle. Nawe lwandle. Ngokuba uSathane wehlele enolaka ulaka olunzima. Azi ukuthi usenoqonda uSathane ukuthi isikhathi sakhe sifushane.
Yayizindaba wasazi uthi uNkulunkulu usuku olulodwa kuyena. Lifana nensuku enjani? Futhi insuku ezi-1000. Insuku ezi-1000 zifana nani? uNkulunkulu. Wena ubona ngathi indaba kaJesu indaba endala ngeke asabuya. uNkulunkulu uAdam wahluleka ukuqeda usuku. Iminyaka eyi-1000 uAdam akazange uhlanganisa. Waphila 930 years. Akakho noyedwa umuntu osekwahlanganisa usuku noNkulunkulu labantu abaphilayo lemhlabeni. Bonke wazinciphisa uNkulunkulu izinsuku wathi umuntu uyophila izinsuku ezu-120 ngokuba isono siyambusa kuyena. Sukela ebuncaneni bakhe imihlinzo yomuntu mibi. Hallelujah. Hallelujah. So understand ukuthi ke manje wena bonikwe ithuba lokuthi ke ulungise impilo yakho awuyilungisele umhlengi ulungisa phambi kwakho noNkulunkulu. Ingakho nengoma ethi ke lungisa indaba yakho nobani? noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Shiya imphakamo, shiya umoya wenkohliso. Shiya ukuthi uthanda ubani, shiya abantu glory to God. Namathela kuyena. Yena kuphela. Lencwadi yomthetho mayingasuke emlonyeni wakho. Lencwadi lesimene ophila ngayo simesikhuluma sifakazelane ngoba wazi amazwi engwazini. Angishumayela into bese ngicabanga ukuthi kemba lonto angiyazi yona ngiyaqala ukizwa. Ukuba mhlawumbe mina ngizama ukuzifakela imfakelo yabe eBhayibhelini. Sikhuluma lizwi linye sifakaza ngezwi. Kepha ozindla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengalokhu konke okulotshwe kuyo. Qaphela ukwenza njengakho konke okulotshiwe kule ncwadi le. Ukwenza sho ukuthi indlela yokuphila ngale ncwadi le. Nginike le ncwadi le eTimotheo 2:3. Nabangena kumnene, abantu abangenalo uzwele nokuthobeka, nabangathandi okuhle, abantu abangathandi okuhle, nabakhapheli, abantu bakhaphelana. Umuntu bayadayisana abantu leminyaka. Uthi uhleka nomuntu uzinezwala emhlabeni. Kepha njengoba kwenzeke kuJesu uJudas Iscariot wamdayisa ehleze ehamba naye emfundisa enza isibonakaliso embiza ukuthi umfundisi wami. Kepha ngenxa nje yesiliva wahamba wayothi mina nganinikela yena. Wayithatha lo mali wabothi imali engenanzuzo, imali yegazi. Nabantu abadayisa abantu leminyaka uhleka nabantu kepha bakubophela uzunge bona bezokususa emhlabeni. Sathane ufuna sizondane bese ithele incwadi nabanamawala, abantu abagcwala amawala, nabakhukhumele, abantu abakhukhumele bacebile banakho konke abezwa lutho bazibona belungile. nabathanda injabulo, Bathanda ini injabulo. bengikule ndaba ke before ufike la ithi iBhayibheli ke bathanda injabulo. Ngase ngithi mina kunabantu ade beholela amabonus ahamba nomgruvo sizophinda ekumashonisa ayocwila esikoleni unyaka wonke. Yini bathanda ini? Nabathanda injabulo, Bathanda injabulo. Injabulo esikhashana kunokuthanda ini? uNkulunkulu. iBhayibheli yafakaza lempilo ephilayo uzama ukuzijabulisa noma ujabulisa abangani bakho noma uthi ke udlubusha bakho uyazikhohlisa. Akho groove la uzokusa ndawo. Baningi namhlanje angihlekisi ngabo ngintshela iqiniso. Baningi namhlanje bajogelwa amabhlukwe bayizibotho ngenxa yokuthi bathande injabulo yasemhlabeni usathane badukisa. Kunokuthanda iqiniso, phela uNkulunkulu iqiniso. Baningi abanele ezibhedlela abahamba ngama-wheelchair abasemajele abagcwele esemathuneni bethole inhlabani nesifuba bethande ukudla ubusha babo bethanda injabulo esemhlabeni. Ngithola umusa ngaphunyuka bembhakiwe phakathi izonto banqoba ngegazi lekudlula ngokufakazi babo bembhakiwe phakathi ekufebeni ngiphakathi otshwaleni ngiphakathi ensangweni phakathi amangeni inzondo ingibusa bathi umusa kaNkulunkulu muhle umusa kaNkulunkulu uyena kuphela okwazi ukusindisa. Baningi abafowethu ababhakiwe ezikweletini abangasazi bahamba laba baleka laba kuphuma laba bayafuna ngapha nangapha. Thanda nje injabulo yasemhlabeni bengamfuni uNkulunkulu. Uzani kimi nina nonke enikhatheleyo lenisindwayo iza kungiphumuza. Thathani ijoka lami ngokuba lona lilula. Nifunde kimi ngokuba imnene inhliziyo yami enhliziyweni. Ukwena iqiniso lona ngeke liguqukele futhi wena liyohlezi likeke. Ungaphuma ushone ngapha uthi adakho ushona ngapha uzuzama ukuthi uzame indlela zakho. Iqiniso lona limile nje.
Lord bese uqedile ukujakha nokulokudoja ubuzo uhamba kuline oqondile. Ulungisa wena uline. Zonke lendlela zakhela sona lemhlabeni. Thiwa umuntu uphelele uline, suke usho ukuthi ke wahamba kwaphela indlela yokuhlakanipha kwakhe. Uthi uJesu ke umhlaba nezulu kuzakudlula kepha amazwi ami soze. Akhona elilodwa igama eliyakwela phansi ngaphambi kokuthi umhlaba ubhubhe. Bese ithena incwadi nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu. Bathi iBhayibheli kunabantu abanesimo, kusho ukuthi nabantu ukuthi befaka izivalo ukuzitshela ukuthi bayamesaba isimo sokumesaba uNkulunkulu. Bese ithini? Kepha amandla akho bewaphika. Bese ukuthi izwi laNkulunkulu lingapheki kubona. Mawubabuka bahloniphekile kunesimo sokumesaba uNkulunkulu umuntu ongaphandle ukuthi ave khona umabani, ave khona usibanibani. Kepha inkinga bese izwi laNkulunkulu lingasebenzi. Akuyinzondo umhlola, akulaka umhlola, akuyinkani umhlola, akuthakatha umhlola, akuhleba umhlola. Izwi laNkulunkulu akafuni ukuvumela lisebenze. Kepha meke sontweni ucula ezajulu kakhulu ngene ngezilimi. Akunakusebenzi akungenise ezulwini. Yizwi ekumele ligcwalise amandla kaNkulunkulu kuwena. Isimo sokumesaba uNkulunkulu asiphelele ukuthi wena amandla kaNkulunkulu awuwavumela kusebenzele. Lapho ke obagwema. Lithi iBhayibheli abanjalo bagwema. Yizona nto leyo. Ngokuba kulabo uvela abanyonyobela ezindlini bethumba abesifazane abasindwa yizono. Befike bezokwenza imithandazo emide engenamsebenzi labeleli basebebhizi banyonyobela abafelokazi, banyonyobela umama, banyonyobela udadewethu ngenxa yokukhohlakala lokugcwalisa inkanuko. Yizona nto leyo. Bekuthwa izinkanuko. Baqhutshwa yini? Izinkanuko eziyizinhlobonhlobo. Banika incwadi ezenzo. iBhayibheli yazi vele likhuluma ulimi oqondile ngalendlela yokuthi uyabona ukuthi ngempela into eyenzala namhlanje. Umuntu ukusindisiwe utholakala esedlwengula umfundisi usindisiwe. Kubuhlungu ukuzwa leyo nto leyo. Ake ngihlekise ngaloo nto bathi ibuhlungu yona. Ngoba ihlambanazeka igama likaNkulunkulu. Ngenxa yenkanuko sesifuna ukuzigcwalisa. Thina incwadi ezenzo 2:38. uPetru wayesethi Pendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe. Pendukani ke manje isikhathi sokuphenduka manje usanikiwe ithuba lokuthi wamukele insindiso. Elizwe iBhayibheli lithini? Pendukani yilowo nalowo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho kuthethelele kwezono zenu. Kona ke niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu iyakufakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini? Zisindiseni kulesisizukulwane esiphambeneyo. Yabona lento le isizukulwane esiphambeneyo lesi siphila kusona. Mawuthi wena ufuna impilo enhle nokuthula, thatha uJesu. Jesu uzokutshela zonke izinto okwazenza nezinto ekumele uzenze bese uyasindiswa. Ngakho unosifazane wathi bese uJesu emthonjeni wathi ke ngimtholile ongitshele konke ngami leke ngangakwenza. Bathi abantu kuphi wayesebemlandela bamthola uJesu. Wayesebatshela zonke izinto bathi asikholwanga ngoba sizwe ngawe ngoba sizizwele thina. Haleluya. Nawe ke woza uzoziphuzela emthombeni ongashi ukuze esiswini sakho kugobhoze imifula. Umoya ongcwele wehlele nakuwe. uJesu Kristu inkosi. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu baza kusithinta nemininingwane oyibonayo ku screen. uNkulunkulu emuhle sizokunahambela. Bonke abantu esibakhona esinabo kwi list kumele bangene emanzini egameni lika Jesu Kristu. Sizonihambela ngamandla kaNkulunkulu mesevumile uzoyenza indlela. Siyamethemba ezintweni zonke. Niyakusithinta nini engakubhabhadiswa nani nisabhajiwe emabandleni amanga niyakusithinta uNkulunkulu ayenza indlela nize ningene emanzini ngale ndlela uNkulunkulu afuna ngayo. uJesu Kristu inkosi. Siphinde sibonane ngokuzama uNkulunkulu evumile elusibalo omkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga izwi lakho Nkosi uJesu liphilile linamandla. Lisebenze Nkosi imidlinzo nezinhliziyo zethu lifeze ukulunga kwakho. Ngokuba inhliziyo yomuntu wena wedwa Nkosi uJesu uyayazi. Ukuba Nkosi wena ufakazelwa izwi lakho. Wena Baba wethu osezulwini ulungile ngaso sonke isikhathi. Siyacela le mbewu Nkosi oyitshalayo ihlale ngaphakathi ezimpilweni zethu nasenhliziyweni zethu. Ingatshaleki ngaphezulu komhlabathi Nkosi. Ingahlaselwa Nkosi nameva. Kepha ihlale ingene ngaphakathi emhlabathini ovundileyo. Kufezeke izwi lakho sizalwe ngokusha. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sesiphendukile. Siyalikholwa izwi lakho kuba yilona
elingamandla kaNkulunkulu egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Thatha udumo nobukhosi wena wedwa uNkulunkulu wethu osemazulwini egameni elihle lenkosi uJesu Kristu manje naphakade.